Igama lami nguBeauty Mthembu. Ngizozama uku-explaina ukuthi mangithi ngizoba late, ngichaza ukuthi ngizoba late manje. Mangithi ngizobe ngilate ntambama. That's how u-explaina ukuthi mangabe ngizoba ngilate manje, ngizoba late manje, ngizobe ngilate ntambama. Sanibonani, igama lami nginguNtokozo Ntetha, ngihlala eThekwini, eSouth Africa, ngihlala eBonela. Ungizoba uchaza ukuthi into izokwenzeka manje ayikakenzeki, isazokwenzeka. Ngiyabonga. Igama lami uEmmanuel Zwane, ngihlala eThekwini, eSouth Africa. Uma uthi ngizoba usokuchaza ukuthi uzobe ukhona kuleyo ndawo. Uma uthi ngizobe usukungenaso kahle isiqiniseko sokuthi uzoya yini lapho noma cha. Sobe khona ungabaza ukuba khona. Ngiyabonga. When should we use zobe and when zoba? Zobe, ngizobe ngilele. I will be asleep. Ngizobe ngingekho. I won't be here. Ngizobe ngikhona. I will be here. Ngizobe nginawe ntambama. I'll spend time with you this afternoon. Ngizobe nginekilasi ekuseni. I'll have a class in the morning. Ngizobe ngilate kusasa. I will be late tomorrow. Now we move to zoba. Ngizoba nayo kusasa. I will have it tomorrow. Ngizoba khona. I will be there. Ngizoba nawe ntambama. I will spend time with you in the afternoon. Ngizoba nekilasi ekuseni. I'll have a class in the morning. Ngizoba nesikhathi emini. I'll have time at midday. Ngizoba late kusasa. I'll be late tomorrow. Sanibona. Yebo, Njani mama? ngiyaphila. Mina igama nguZamani. uZamani wakampanza. Yeah, you're good, eh? Yeah. Nawe mama ungowakabani isibongo? Busisiwe ngubane. Angubani? Yebo. Sine isithakazelo sakho ngubani? Mbomvu. Mbomvu. Nsomahashi. Somahashi. Hawu. Ngcukumane. Yeah. Sinoba kwaMpanza uyasazi. Umpanza othabekhulu. Ekhulu nazo. Yeah. Uswele nazo. Uzosebenzisa nini uzobe no uzoba? Like mawuthi ngizoba late. Impela. Usho. Yeah, mangabe usho ungakafiki uwazi unesiqiniseko. Can I talk the strong Zulu? Impela yeah. Okay. Nesiqiniseko sokuthi uzoba late. Yes. Usebenzisa ngizoba late. See this yeah, nesiqiniseko sokuthi uzoba late. Yeah, uzoba late. Okay. Uma uthi ngizobe ngilate. It's like uma maybe meeting mhlambe meeting iqala ngo-8 ushiya umyalezo. So uthi ngizobe ngilate uma ngifike emva ka-8. Okay.
Ngiyabonga ma. Ngiyaqonda ka. Yeah. Yeah. Yes, impela. Okay. Mama ubusi waka ngubani? Ubani? Yeah. Wakwaphi? KwaZulu Natal eNanda. Inanda. Hawu. Ngiyabonga kakhulu mama, impela. Ngiyabonga nami. Ngizoba late. Uma unesiqiniseko sokuthi uzoba late. Ngizobe ngilate. Ngizobe ngilate. Mhlawumbe umhlangano uqala ngo-8. Ushiya umyalezo uthi ngizobe ngilate. Uma ufike ngemva kwesikhathi noma ngemumva kuka-8. Notes on why late. An English word is used. Ngithe ukulibala kancane. I got delayed. Ngilibaziswe yizinto ezincane. I got delayed by some matters. Awukwazi ukusebenzisa ukulibala ube uchaza ukuthi uzoba late. Izindlela zokusho ukuba late ngesiZulu. Ungasho uthi ngizofika ngemumva kwesikhathi. Ngizophuza ukufika. Ngizoba khona sekwephuzile. Ngizofika sekwedlule isikhathi. Also note that ngizoba is used for I will be or I will become, as in ngizoba ngudokotela. Ngizoba nguthisha. Ngizoba ngummeli. But ngizobe is used for states of being. Ngizobe ngilambile. Ngizobe ngikhathele. Ngizobe ngilindile. What my university lecturer at UKZN Howard College, Bev Miller, has to say on the topic. Ba, to be, is a verb in all tenses. Zobe is only the continuous future. Ngizoba nemoto, I will get a car. Yiba nemoto, get a car. Zobe mirrors the functions of the recent past. Bengilambile, I was hungry, and remote past, nganglambile, I was hungry, compound tenses, but in the future. Ngizobe nginemoto, I will be having a car. Ngizobe ngingekho ekhaya, I will not be at home. Examples I've seen. Njengami nje, ngizalwa emambatheni. Ngizoba ngumashandu. Manyosi. Mthiya. Ngizobe ngingekho. Ngizobe ngibhizi. Ngizobe sengiqedile. Ngizobe nginani. Ngizobe ngilindile. Ngizoba yini. Ngizoba nawe. Ngizoba inhlekisa. Ngizoba safe. Sanibona Zamani Zulu Nation. Mina nginguzamani. Thank you very much for watching until the end of the video. If you'd like a challenge, try watching the video again with the isiZulu subtitles. If you'd like to ramp up your learning, contact us for group or private Zoom lessons. Check out our podcast or get on our mailing list for our upcoming online isiZulu course. You could also join our YouTube channel or Patreon page for weekly deep dives into these videos to get the most out of them. Ngiyabonga kakhulu, salani kahle bafundi.